Ukuqala kokuhlakanipha kumesaba uJehova. Mawuthi nihlakaniphile, mawuthi uyiclever, then isaba uJehova. Zonke iy'clever kufanele isaba uJehova. Kodwa uma ngaba umsaba uJehova, then awusiyona iclever, uyibhari yokugcina, uyisahlulekisa okugcina. Uma ngabe nje wena udelela uJehova, zazi ukuthi welcome once again. Ngiphinde ngibonge leli thuba lokuthi siphinde sihlangane futhi. Akukho kuningi nje okuhlanganisile, kodwa sihlanganiswe indaba ezimnandi, indaba ezithinta nje umuntu kanye noNkulunkulu. Igama lami kusasewuye Mduduzi Shabangu. Ngibonge nje. Ithi ngeke ngishare nayo indaba engiyiphethe namhlanje. Ngizwe ukuthi ake ngiyishare le ndaba, ngingathuli nayo, kodwa nje ngiyilethe ebantwini bayizwe. Mhlambe nawe futhi uma ngabe sewuyizwile, ungazitshele nomunye umuntu ukuthi ukuze le message le engiyizwile nami, mhlambe nawe ngakusiza, iphinde isize nomunye kanjalo basizakala abantu. Ake sifunde nje kuGenesis chapter 6. Ake siqale lapha indaba yethu namhlanje. Genesis chapter 6 verse 1. Ngizofunda nje amavesi until lapha ya ku verse 6. No, not ku verse 6. Ngizofunda until ku verse 8. Okay, asiqala. Ithi la kimi ku verse 1. Kwathi abantu beqala ukwanda ebusweni bomhlaba, bezala amadodakazi. Verse 2. Amadodana kaNkulunkulu abona amadodakazi abantu ukuthi mahle, azithathela abafazi kuwo awathandayo. 3. Wayesethi uJehova, umoya wami awukubusa njalo kumuntu njengokuba eyinyama nje. Izinsuku zakhe zakuba iminyaka 120. Verse 4. Ngalezo zinsuku kwakukhona iziqhwaga emhlabeni nangasemuva futhi, lapha amadodana kaNkulunkulu engena kuwo amadodakazi abantu awazalela abantwana. Lana ayengamadodana asendulo anamandla, anegama lodumo. 5. Kepha uJehova wabona ukuthi ububi bomuntu bukhulu emhlabeni, nokuthi zonke izizindlo zemicabango yenhliziyo yakhe zimbi. 6. Wayesezisola uJehova ukuthi wayebenzile abantu emhlabeni, wadabuka enhlizweni yakhe. 7. uJehova wathi, abantu engibadalileyo ngizakubachitha ebusweni bomhlaba. Yebo, abantu nezinkomo nezilwanyana ezinwabuzelayo nezinyoni zezulu, ngokuba ngiyazisola ukuthi ngibenzile. 8. Ithi kepha uNowa wayethole umusa emehlweni kaJehova. Ake ngime nje la, ngiwafunde ngamabomo wonke nje lawa amavesi, but indaba yami ila ku verse 8 la ithi khona kepha umoya wayethola umusa. Ngizokhuluma nje phansi kwesihloko esithi umusa phezu komusa. Umusa phezu komusa. Ithi lana kepha uNowa wayethole umusa emehlweni kaJehova. Uma uyifunda ngeversion yesilungu, njengoba nje ngiyiphethe nala kwiversion yesilungu, ngizofunda nje just uverse 8 yena yedwa ku chapter 6. Ithi but Noah found grace in the eyes of the Lord. Lithi iBhayibheli umhlaba wawumubi ngesikhathi lesiya. Esakudala ke lesi isikhathi kaNoah. Thina sasingekho, but abantu ngendlela ababephila ngakhona, lithi iBhayibheli babeyiphilela nje umathanda, babebona amadodakazi ukuthi wazama hle amadodakazi babeyithathela nje bezenzela, kwakushadiselana, kushadiswa kumnandi, abantu babeyiphilela nje ngaleso sikhathi leso. Kodwa lithi indaba lapha ikhona. Lithi iBhayibheli kepha uNowa wathola umusa. Ngaleso sikhathi leso, sangaleso sikhathi umuntu wayethola umusa uyedwa. Lithi iBhayibheli kwakuNowa, but not to say kwakuyena yedwa, ukuthi nje umehluko ngaleso sikhathi leso uNowa uyena owathola uNkulunkulu ngaleso sikhathi. uNkulunkulu wasemxwayisa ethi Nowa yakha umkhumbi. Uthi mawuse wakhile lo mkhumbi,
then wenze sure ukuthi wena nomndeni wakho niyangena nikwazi ukuphepha ngoba kukhona uzamcolo ozayo, meaning kukhona ulaka oluzayo. Wayekhulumile imnandi nje le history ngoba ikhuluma ngento eyayenzakale kudala, and ezothi uma ngabe uthi ayibheka ikhuluma ngento futhi eyenzeka kwisikhathi samanje sesiphila kusona. Lithi leli iBhayibheli ngalesa sikhathi lesiyana uNoah wakho umkhumbi but wayengekho selfish. uNkulunkulu wayekhulumile kuNoah, wayemxwayisile uNoah, but uNkulunkulu wayefuna ukuthi kungapheleli kuNoah kodwa wayefuna ukuthi kudlulele phambili le ndaba ifinyelele nakwabanye abantu. That day uNoah eqala ukumemezela ukuthi asakheni umkhumbi ngokuthi uyeza uzamcolo. Abantu bamuzwa but uzamcolo akafikanga that day, akazange afike futhi that month, azange afike that year. Kwaphela iminyaka uNoah lokho eyimemezelile into uNkulunkulu ayeyikhulumile kuyena ukuthi yebo asakheni umkhumbi ukuze sokwazi ukuthi sicashe kuwona ngoba uyeza uzamcolo. Ngalesi sikhathi kwakwesinye isikhathi ngoba abantu bebeyiphilela umathanda. I strongly believe ukuthi nangaso lesi sikhathi kaNoah sithi asifane nalesi esesikusona njengamanje. I strongly believe ukuthi uNoah wayebatshela abantu ukuthi uyeza uzamcolo and abantu they were like ukhona yena lo uNkulunkulu ositshela ngaye weNoah. Uza nini lo zamcolo okudala lokhuthi uyeza kunazamcolo uzayo la. Babeyibonela nje ikhehle lisangene futhi eligugile or mhlambe kwakubhudi but wazowaba ikhehla elokho ememezela imessage yodwa ukuthi uyeza uzamcolo bembuka nje. I'm sure even nefamily yakhe futhi nayo yayisurprised ukuthi kodwa ngempela lento eshow baba kwakuyiyo kodwa iyiqiniso kodwa ke ngoba kwakuyifamily yakhe kwakufanele imseke ubaba. Lithi ke lelizwi leli abantu bebeyiphilela nje umathanda, beyiphilela ngendlela yabo. Ithi ke ngoba sesiyifundile le la singeneke la kukhona isihloko sami encwadini kaJohn ku chapter 1. Ake sifunde nje uJohn chapter 1 sithathe nje just one verse 16. Ithi ke la kimi kuJohn chapter 1 verse 16, and of his fullness we have received and grace for grace. Ayengiphinde futhi kuyifunda kahle. John 1 verse 16 ithi, and of his fullness we have all received and grace for grace. Ake ngiphinde ngiyifunde nangesizulu. Uma ke ngiyifunda ngesizulu ithi ngokuba ekugcwaleni kwakhe samukele sonke umusa phezu komusa. Ngithe isihloko sami silapho namhlanje. Ngokube ekugcwaleni kwakhe ubani uJesu Kristu, bese lithi iBhayibheli samukeliswe umusa phezu komusa. Ngizokhuluma nje indaba emnandi ngalesa sikhathi sikaNoah. Kwakuyisinye isikhathi la abantu babeyiphilela khona la uNkulunkulu wayeseze waphatheka kabi khona, wathi no ngiyasola nokuthi umuntu ngimdaleleni ngoba bebephila ububi, bebephila into engathandwa uNkulunkulu, bebephila into ethandwa yibo. Then uNkulunkulu ngempela kwaze kwafika isikhathi la uzamcolo wehla khona, la izulu liqala ukuna khona. Ngalesa sikhathi ke izulu lalingakaze line liqhamuka phezulu. Ngiyazi kwabanye kuyoba surprise le lalingakaze line eliqhamuka phezulu kodwa izulu amanzi beqhamuka phansi. Abona amanzi meqhamuka phansi esiphethwini ya bekukhona isiphethu ngesilungu ibizwa ngokuthi fountain, amanzi bephuma phansi. So uNoah lento ayeyikhuluma ukuthi kuzona izulu elizogcwalisa umhlaba, abantu baphele babhubhe konke nezilwane. Abantu bebesho bethi hayi lento ekhulunywayo Noah into engekho soze ziyenzeke into efana naleyo, ayikazi ibe khona. Namhlanje abantu basakhuluma the very same message. Abantu bayatshelwa, bayancengwa ngoJesu Kristu ukuthi ayibo izani na umusa. Lalela uNoah wawuthola umusa. Into emnandi ngoNoah ukuthi wathe utholile umusa, uNoah wawamkela lo musa yewutholile. Naye uNoah wayene choice, wayesengaphinda uphike, wayesengawuchitha lo musa kaNkulunkulu, kodwa lithi iBhayibheli uNoah wakwamkela lokho ayekutholile, wakubamba lokho ayekutholile, wagijima nakho. That's why ngempela kwathi mase kufika uzamcolo bebhubha abantu, yena nomndeni wakhe basinda ke. Nayi ke indaba ke nathi lesikhathi esiphila kusona,
umusa lithi iBhayibheli lana-ke ngalesi sikhathi lesi ekugcwalisekeni kukaKristu. Lithi iBhayibheli sonke samukeliswe umusa phezu komusa. Sonke, hayi abanye bethu, hayi mhlawumbe oMduduzi, hayi mhlawumbe abafundisi abathile nabavangeli abathile ey'ndaweni ey'thile, kodwa lithi iBhayibheli sonke samukeliswe umusa phezu komusa. Lalela, sonke ekugcwalisekeni kaJesu Kristu, sonke siwuphiwe lo musa. Akekho yothi lo musa mina ngizange ngiwuthole. Umusa muphi? Okokuqala nje umusa lo ukuthi ulizwe lelizwi elikutshela ngoJesu Kristu, uzwe izwi lifundwa. Umusa lowo, umusa wokuthethelelwa kwezono. Lithi iBhayibheli lo uJesu Kristu weze emhlabeni. Ekupheleliseni kwakho konke uNkulunkulu eseyiphele in his fullness. Lithi khona ke manje we have all received grace for grace. Umusa phezu komusa. Angazi lo musa ngawuchaza ngayiphi indlela mhlambe abantu bakhona ukuthi bayizwe kahle, kodwa lithi lelizwi sonke siwamukelisiwe lo musa. Umehluko ke nje ukuthi abantu bayothi sebewuzwile umusa kodwa badlale ngawo, bayothi sebewutholile umusa ngoba lento lena inikezwe kithina sonke. Thina siphila esikhathini esihle kabi, thina siphila esikhathini la ngempela even nabaprofeti laba bakudala babeyibuza ukuthi kodwa iyiphi le generation, isiphi futhi lesi sikhathi lapho laba bantu laba kubona beyophila ngalesi sikhathi lesi. Babeyiboniswa lento kodwa manje yayikude nabo, kwakungesiyona yabo, kodwa lento ababeyibona beyibukele ekudeni kwakungeyethu ukuthi thina mase sesiyitholile size siyamukele sigijime nayo. Kodwa babeyibuka lento besho bethi yazi yanenhlanhla le generation, engabe yipi, engabe isiphi lesi sikhathi. Labo bantu labo banenhlanhla and kwababebona isikhathi sethu thina njengoba siphila nje siphila kuleso sikhathi. Kodwa into efika imangaza ukuthi abantu kuthi sebewutholile kumusa, sebetshelwa ngokuthi ukhona uNkulunkulu, ngoba yikho into ebaluleke ukudlula ukuthi umuntu akholwe ukuthi uNkulunkulu ukhona. Lalela, ngizomemezela ukuthi nawo umusa phezu komusa. Ngizomemezela nje futhi ngize ngibe mude kakhulu, ngizoba very short, ngithi nawo umusa phezu komusa ubekiwe. Lithi iBhayibheli sonke samukelisiwe, we have all received, meaning sonke sinikeziwe lo musa. Umehluko nje sewusekuthenini wena muntu owuzwayo lo musa uyawamukela na noma uwamukeli. Lokho ke sekuyichoice yomuntu eyedwa, ngoba umuntu unelungelo lokuyikhethela. Nangalesi sikhathi sikaNoah njengoba ngiqale kuyoNoah, babe nelungelo lokuyikhethela abantu, and ngempela futhi bayikhethela ukungamlalela uNkulunkulu. And wehla uzamcolo, mawusufikile uzamcolo wababhubhisa abantu okwangamelanga babhubhe, okufanele nje bangene emkhunjini balalela uNkulunkulu kuqala, bakhe imkhumbi bangene emkhunjini basinde, kodwa babhubha ngokungafuni ukumamela. Namhlanje ke sisaphila kuleso sikhathi la khona abantu benelungelo lokuthi bangazikhethela. Ongafuni lo musa sonke siwamukelisiwe, ongakhethi ibongo, ongakhethi ibala, ongakhethi language, ongakhethi ukuthi ungwakabani, ongakhethi nanemfundo ukuthi ufunde kangakanani. Umusa nje, yazi as long as umuntu isidalwa sikaNkulunkulu, lithi iBhayibheli sonke siunikeziwe ekugcwalisekeni kukaNkulunkulu. Ngesikhathi sakhe sifikile uJesu Kristu, wathi ke manje sekuyisikhathi lesi sokuthi wonke umuntu makathola umusa phezu komusa. And ngempela wafika uJesu Kristu eletha umusa. Lalela, hayi nje umusa kodwa phezu komusa. And then bese kuba nomuntu nje oyoyikhethela ukuthi mina ngifune uNkulunkulu, bese kuba nomuntu oyoyikhethela ukuthi mina ngifune Jesu Kristu, kube nomuntu othi nje mina hayi ngithi yonke lento eniyikhulumayo ayikho. Then nalapho yobe uyikhethela ukuthi ukwenzeke kuwena okwenzeka ngalesi sikhathi sikaNoah, babhubha bangafunanga ukumamela. And namanje kusazokwenzeka the very same thing kulaba bangafuni ukumamela, kulaba bangafuni ukukholwa kuJesu Kristu, kulaba bangafuni ukuzwa ke bona into eyisimangaliso ke umusa la khona senzelwe. Malithi iBhayibheli umusa, it means senzelwe. Thina senze lutho, akunamandla, akuna effort enye kufanele thina siyenze, kodwa sesenzelwe konke.
ngoba sonke sizalwe sibabi, sonke sizalwe esonweni, sonke sizalwe siyizoni. Sithe nje sifika kulomhlaba wesono savele sa-inherita lesi sono. Kodwa uNkulunkulu uthe ekugcwalisekeni kwakho konke wathi kulungile, abantu bami ngiyobahlenga esonweni, ngiyobahlenga ngoJesu Kristu, okwabo abenzi lutho. Akunanto akufanele ngathi bangayenza, okwabo ukukholwa kuphela. Lisho njalo nje iBhayibheli, okwayithu nje okwamnawe nje ukuthi kholwa ilelizwi, kholwa uJesu Kristu, kholwa ilomusa. Cabanga nje into elula kangaka nesimple kangaka ukuyenza, ukuthi nje wena uvela ukholo ukuthi hayi man, ikhona lento ngoNkulunkulu, ikhona indaba kaJesu Kristu, athi ngivele ngikholwe. Awenzi lutho, uconfess ngomlomo wakho ukuthi uJesu uyinkosi nomsindisi wokuphila kwakho, kanjalo wena ususaved, ususindisiwe, kanjalo wena ngeke usathola lolulaka loluzayo, ngoba lukhona ulaka oluzayo. Abantu noma bengasho bethi ayikho leyo nto leyo, kodwa lukhona ulaka oluzayo. Abangazange bafuna ukumamela ngesikhathi kaNoah babhubha ngozamcolo, and thina-ke nathi sibekeliwe. uNoah wayebatshela abantu ukuthi kuze uzamcolo, abazange bafuna ukukholwa. Nathi sitsheliwe ukuthi sikhona isihogo, into abantu abangafunenana nokizwa, la khona bonke abangafuni ukukholwa beyogcina beye khona. And kwangathi siyindawo yethu, yayingadalelwanga thina, yayidalelwe uSathane ney'ngilosi zakhe, meaning yayidalelwe izoni, ngoba uSathane yisoni, wona kudala from emandulo ney'ngilosi zakhe, yayidalelwe abadelela uNkulunkulu. Kodwa-ke manje nasekuyoze kungena abantu ngokungafuni ukulalela uNkulunkulu, abantu makumele ngabe indlebe yabo balalela uNkulunkulu, bona bathatha indlebe yabo balalele umphiki Kristu, balalele uSathane obadukisayo. And lithi iBhayibheli ikhona ipunishment yalokho. Ma ungafuni ukulalela abazali bakho, iyoba khona ipunishment yokungalalela abazali bakho. Mangenza nje example, mangasifuna isikole, iyoba khona ipunishment yokuthi wena awuzange wasithanda isikole, ngeke ube ne-knowledge, ngeke ube nolwazi, ngeke ufane nomuntu osithandile isikole. Ipunishment yakho nawe leyo oyobe uyithola ngoba usithandanga isikole. Kanjalo-ke nabangamfuni uNkulunkulu, nabathi akekho uNkulunkulu, ekhona. Ngoba njalo ukhona uyaphila, uyena odale yonke into. Bathi abantu abamfuna uNkulunkulu, iyoba khona ipunishment yakho nawe. And leyo punishment hayi ukuthi uNkulunkulu ufuna ukukuphanisha, wena oyobe uyikhethele. Into efunwa uNkulunkulu ukuthi abantu balizwe lelizwi, basindiswe abantu, bafinyelele ekulazini iqiniso abantu. That's why kwathi ekuphelelisweni kwakho konke uNkulunkulu waletha umusa phezu komusa. Wathi abantu bami engibadalile emhlabeni ngizothumela oyothwala everything, oyokwenza wonke umsebenzi, okwabo ukuthi bakholwa. Angivale nganali ivesi, Ephesians chapter 1 verse 7. Ngifuna nje ukuvala ngalo leli vesi leli ukuze uzoyibona lento engiyikhulumayo. Ikhona ila eBhayibhelini, makuseBhayibhelini kuleqiniso, akusikuhlanipha kwabelungu lokho, akusikuhlanipha kwamaJuda, kodwa izwi likaNkulunkulu, ukuhlakanipha lokho kaNkulunkulu. Lithi izwi likaNkulunkulu, ukuqala kokuhlakanipha ukumesaba uJehova. Mawuthi wena uhlakaniphile, mawuthi uyiclever, then isaba uJehova. Zonke iyiclever kufanele isaba uJehova, kodwa uma ngaba umsaba uJehova, then awusiyona iclever, uyibhari yokugcina, uyisahlulekisa okugcina. Uma ngabe nje wena udelela uJehova, zazi ukuthi awuhlakaniphanga, ne-education yakho i-useless, ney'mali zakho zi-very useless, whatever nayo i-useless, even kwampilo yakho, kwa life yakho lokumele ngabe uyayiphephisa, iphenduka ibe useless uma ngabe ukuthi uphika uKristu, awumfuni uKristu, uthi wena yikho indaba kaNkulunkulu, kodwa wena ubuthi futhi uhlakaniphile because ufundile. Mase kuziwe ey'ntweni kaNkulunkulu, i-education isala ngaphandle, ney'mali, ukuhlakanipha konke kusala ngaphandle, bese kubuya ukumesaba uNkulunkulu, ngoba lithi iBhayibheli ukuqala kokuhlakanipha ukumesaba uJehova. Lalela ngitshela iqiniso, na umusa phezu komusa. Verse 7 ngifunde ngesiZulu khonzo ezwakala kahle, ithi nje ngifunde ngesiZulu, Ephesians 1 verse 7.
ithi la kimi mangifunda ngezulu ithi esinokuhlengwa kuye ngegazi lakhe, sinokuhlengwa redemption kuye uJesu Kristu ngegazi lakhe, ukuthethelelwa kwezono ngokwengcebo yomusa wakhe. In him we have redemption through his blood, the forgiveness of sins according to the riches of his grace. Bakithi ngomusa, ngencebo yomusa wakhe. Lalela uNkulunkulu wathumela uJesu Kristu oweze emhlabeni. Dala izono zayithethelelwa futhi zayingathethelelwa, zazembozwa ngilwane. Kwakufanele kuhlatshwe isilwane, igazi elichithekayo. Then nakhona isilwane not noma yisiphi isilwane esimsulwa esingenacala, esisaseyanga, esingakenzi lutho, esingakathombi, esisaseyanga. Then besithathwa leso silwane leso sibeke manje na umhlatshelo wami na uzoza nesakho nomunye eza nesakhe isilwane, bese kuthi lelo gazi lelo ke ilona ke manje lemboza izono zethu. Kodwa ke manje sisayenzi yonke lonto leyo ngoba lithi iBhayibheli uNkulunkulu wathumela uJesu Kristu emhlabeni uthi azoba umhlatshelo. Lathi malichitheka leliya gazi esiphambanweni, lalizoba umhlatshelo for thina sonke siphila emhlabeni. Hayi abantu abathile kuphela kodwa for thina sonke, wonke ama-language, wonke ama-nation, noma ngabe unayiphi ikhala, young and old, noma ngabe uney'nwele ezinjani nezinjani. Lathi malichitheka lalizokwenza ukuthi wonke umuntu izono zakhe yithethelelwe. Then okwami nawe yini? Ukukholwa owenza lowo msebenzi, meaning ukukholwa kuJesu Kristu oyindlela neqiniso nokuphila okuya kuBaba, ukukholwa kuye kuphela. That's the only thing thina esingayenza, simplest thing ever esingayenza, but uzothola abantu bengafuni bemphika uKristu. Lalela lathi malichithika leli gazi kwakuzothethelelwa izono zami nawe, because besikudeserve ukubhubha. Kodwa sathi masamukela uJesu Kristu sakhishwe ekufeni sangena ekuphileni, ngoba lithi iBhayibheli abezwe izwi lakhe bakholwe bayaphuma ekufeni bangene ekuphileni. Meaning ngaphandle kukaNkulunkulu, ngaphandle kaJesu Kristu abantu bafile, bafe behlakaniphile, bafe befundile, bafe nezimali zabo, bafe benakho konke, bafa abantu behamba, spiritually they are dead, until umuntu ezwe izwi akholwe uJesu Kristu asindiswe. Lalela ngithi mina na umusa phezu komusa, igama lami ngumduduzi, ngimemezela nje lo musa, ngithi yamukela uJesu Kristu, kholwa, uyancengwa. uNkulunkulu ukuthanda ngendlela esimangaliso. Siphinde futhi sihlangane next time ngomusa nangothando lwakhe. Amen.